Sibele ukukhulu kwethoba lokuzehlisa sibonga lithuba elinqayizivele lokukhuluma nawe ngokhethekile kwithali kama kupastorningi siyayithoba sesehlisa sicela ke uwenze ngokubalekile subscribe ulike le video le bese yaqinisekisa ukuthi ke uma ukuthi umuntu obusisekile uNkulunkulu ubusisilo namandla ungasinikelela yona ke account number ekhona la kuyona ke le video lo uyibhekile njengamanje ivideo le ayona yokuqala yona yokugcina ke akhona namanje siwenzile previously ungakwazi ukuthi wabheke nakhona khona ungakuthola namhlanje sibhekana ke udaba uthindakela ubisi lwebele baningi abantu abasho ukuthi impupha ngiphuma ubisi lwebele ngipupha ngiphuma ubisi lwebele ungasho ukuthini yabona so unonhlanhla brightness uthi ke uma uphupha ke liphuma kuwe emabeleni ichazani yewe intombi endala kuyabuzwa kuyacelwa ngicela ukubuza kusho ukuthini uma uphupha ubisi lwebele liphuma ebeleni awuvela ukuthi uma uphupha liphuma kuwe emabeleni ichazani you don't do that so asenze kanjena kungasho into eningi because biblically uNkulunkulu uyakhuluma ngobisi lwebele nangokwesintu siyalazi ubisi lwebele ubisi lwebele yabona into esustain umuntu into enza ukuthi umuntu aphile umntwana akhule encela futhi yona more healthier than any other thing ekhona eyenza umntwana akhule aqine abe nempilo so sibheka nje number 1 uma uphupha ke la ubisi lwebele sithi thina kupha oluhleke uma luphuma ngobuningi lungasho ke la ukuthi umuntu mhlophe onenhlakanipho lingasho ukuthi umuntu ozinikele nonezinsiza ezanele edingekayo zokusiza abanye abantu futhi ke umhlubo zokubana nesikhathi ke esihle senala nemali empilweni. Number 2 uma uphupha ubisi lwebele futhi asithile kupha oluhluma uncelisa ingane lusho ukuthi ke noma likhomba ukuba ke nothando lukhomba inkathalo ukunakekela umusa ukuphana nokuthi ke uzimisela ukusiza abanye abantu abangenamandla okuyisiza. Number 3 uma uphupha futhi ubisi lwebele ufuna sithathe njengophawu luhluma uncelisa empeleni sikuthathe njengophawu lubi uma uncelisa ingane njalo uncelisa ingane lokho sekusho ukuthi kumele uqinise umkhuleko noma kuthola usizo ngoba ke kungenzeka uncelisa isipoko ikakhulukazi makule people lokuliyasiphinda phinda. Number 4 uma uphupha ubisi lwebele futhi asithi kupha oluhle kakhulu uma ulibona luluhle futhi ke ulilangazelela kwawena lungasho ukuthi noma lingakhomba intshisekelo nokulambela izwi likaNkulunkulu. 1 Peter chapter 2 verse 2 like newborn infants long for pure spiritual milk that by it you may grow up into salvation. Number 5 uma uphupha futhi ubisi lwebele sikuthatha njengophawu olubi uma lungaphumi futhi wehluleka ukuncelisa lusho ukweswela noma ukuntula insiza esifanele okwenza ukungakwazi ukusiza abanye abantu kepha mhlawumbe ugcine usuyicabangela wena kuleso simo leso. Lamentation 4 verse 3 even jackals offer the breast, they nurse their young, but the daughter of my people has become cruel like the ostriches in the wilderness. Siyazi ke la ukuthi kwenzakalani kwafika lesikhathi khona abantwana bako-Israyeli ngenxa yendlala ngenxa yokuhlupheka bagcile bengase ubisi lungasaphuma emabeleni kugcine sebenenkinga eziningi yabona. Number 6 futhi uma uphupha ubisi lwebele ufuna sithathe njengophawu luhle uma luluningi futhi luphuphuma lushokela ukuthi abantwana bakho ngeke baswele lutho abantwana bakho bazoceba futhi bazophinda baphumelele. Number 7 uma uphupha futhi ubisi lwebele sikuthathe njengophawu luhle kakhulu uma luluningi futhi luphuphuma lusho isibusiso esivela kuNkulunkulu. Genesis 49 verse 25 by the God of your father who will help you, by the Almighty who will bless you with the blessings of heaven and above, blessings of the deep that crouches beneath, blessings of the breast and of the womb. Number 8 uma uphupha futhi ubisi lwebele sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu uma uluncela
lusho ukuba nje ney'nsiza ezanele nezifanele ezidingakalayo zokuphila. Number 9, uma uphupha ubisi lwebele futhi sekuthatha njengophawu oluhle uma uluncela, lusho ukwazi ithemba lomusa waphezulu nokuthembela-ke kuNkulunkulu nokuphila ngezwi likaNkulunkulu nsuku zonke. Psalms 22 verse 29. Yet you are he who took me from the womb. You made me trust in you at my mother's breast. Yabo. Number 10. Uma futhi uphupha ubisi lwebele, uphawu lobuma uluma ingane isancela, lusho ukuncintshana, lisho ukugodla usizo ley'nsiza esifanele ukulekelela abanye abantulayo. Number 11. Uma uphupha ubisi lwebele futhi sikuthatha njengophawu lubi uma ungumqashi wena olumula ingane isancela, lusho ukwenzelela nokugodla umholo, umhlomulo noma-ke inzuzo yesisebenzi sakho ngenxa yokuba-ke nesandla sensimbi nokuba ugombela kwesakhe. Kungenzeka ugombela kwesakhe. Job 24 verse 9. Others snatch the orphan from the breast, and against the poor they take a pledge. Number 12. Uma uphupha ubisi lwebele futhi sikuthathe njengophawu oluhle uma ukhama ubisi lwebele futhi luphuma, lusho ukukhulelwa komunye lisho ukuthi usefuna ingane, komunye ngasho ukuthi sekulungele ukuyikhulisa futhi ingane, unazo nendlela zokuthi angayikhulisa leyo ngane. Kanti kungaveza nokuthi sokulungele ukusiza abanye abantu abangenako ukuyisiza. Kanti uma kungenzeka luphume lungakhawuli, ubone luphume lungakhawuli, komunye kungasho nje ukuba ngaphasi kwencindezi noma ukuthi uzobhekana nesimo esizofaka ngaphasi kwenkulu incindezi uma ukuthi luphuma alikhawuli, but uyancima kusho ukuthi ngenze kunesimo ozobhekana naso esizokufaka ngaphasi kwencindezi. Kungaba ukulahlekelwa inzuzo, kungaba ukulahlekelwa mhlawumbe indlela okwenza ngayo imali, lokho ugcina usuba ngaphasi kwenkulu incindezi. Siwe